Imasho rap. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeki isandla ngcono umyeke ahambe. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeki isandla ngcono umyeke ahambe. Let me tell you about the things that I've been through. Mina nomabhebeza wami besithandana so we made promises that we shall never leave each other. Ngisho emzimeni omjani kodwa siyohlala together. Bengispana grand bonke bekufuna ngimenzela ekamelweni mina indoda bengimsatisfya. Inkinga iqale ngokuthi esipanini besiretrencha ngaqala ngagula no doctor bathi ngiphethwe stress kanti abazi ukuthi medi lengithesa amajoka. She put me under pressure and waluza ne respect. Ubese ngithuka ngiyakutshela naphambi kwezingane ubengibiza ngodoti ethi ngiyawudeserve umqomo. Ayikho into angayenza ngami sengumahlalela nepinde besilibophile kungathi liyaqashuka. Ukhuluma kanje ingoba ngimsole ngokujola ubese hamba ilanga lishona buye masekusile wathi kusasa lami lifila ngeke ngisakhona ukusurvive. Kagcwala into ukuthelo kwathi ngimthela amabhadu kwathi ngiqede ngaye kodwa no ngabuye ngazikhuza ngathatha idecision ngokuthi ngizomyekela hambe ngoba vele ungibonisile ukuthi ubeyifihle emqubeni. Ukuthula bengasekho njalo besihlale esixabana njengofo stop imboni bihlala iphambana. Mhlawumbe nawe lapho tsotsi uphila kusona lesi simo bekumele na kanjani ngigcine ngisithathile isinqumo sokungambeka isandla kodwa ngimyekela hambe ngoba bese ngaphe kwamanje umuntu mayishayela itayela ngambeka isandla ungcono umyeka hambe. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeka isandla ngcono umyeke ahambe. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeka isandla ngcono umyeke ahambe. Ungambeka isandla mzala meshaya idayela mzala ehlisa umoya kungamshayi uzobiza bohada mzala beka induku phansi mzala yenzela abantwana mzala kukomakhelwane nezitha manje ziyakuhleka mzala yakhuza khuzeka mzala neplan engasifana mzala sifayele ithaveni ongcono zobuye ubhodile mzala or mpakishise mzala uvele umkhomba fika ngayo nama ngiphasisi lendlela qala ukubehave ngayo angiqondile ukudambukela kepha bekumbona mzala if ngiyanhlanhlatha kulokho bengicela ungibonise mzala or ngaba njani mzala mangithinta legama elidala kube yilona lisolva le ndaba ngoba ihave mzala. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeka isandla ngcono umyeke ahambe. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela ungambeka isandla ngcono umyeke ahambe. Impilo inzima uma wengane zami usengijikele akasangihloniphi usehamba buye noma yinini mangithi ngiyamkhuza uvela ngihafe ethi ngiyamdina man usenolaka mayibuye esipanini uthi ukhathele akasapheki njalo silala sidla isinkwa la useyahlina noma ngishaya ihlaya akasahleki mangithi ngiyamsondela ngiyamthinta uthi akekho emudini since athola isipani uma wengane usengijikele ngambambe egcineni indaba kanti ujola nemanager ingakho eshaya idayela ngoba uthola isoke elisha usengimela manje sekuzophela la ngiyambona ukuthi akasangizwa khona umhlanyisa sengisefe kuyenza kushoda ukuthi angitshele 99 namabhluka seyangixheka lokho ingidla le ndaba namajikama lokho enguze kodliwa yini manje ngenze njani lo mfazi ngcono ngimbulala noma ngimkhahlele manje angisazi ngenze njani mangikwenza lokho kodwa manje ngizophelele ejele nengane zami nazo futhi ngizoyibheka kanjani angimyeka hambe lo nondindi uphethe okufela ashiye ingane zami vele ngizoyikhulisela zona ya ngila kanje luki ngenzeni diyela lo uzokhomba ukudla. Umuntu wesifazane ngcono umyeke maseshayela itayela
ungambeka isandla uthola umyeka hambe umuntu wesifazane thola umyeke masishayela itayela ungambeka isandla uthola umyeka hambe ungambeka isandla ungambeka isandla